Balikdala wawathanda madoda, umbalikdala wawathanda madoda, ukudala wawathanda madoda, ukudala wawathanda madoda. Ngisho esikoleni siwancane wayengedlulwa lutho. Ngibingelela ukuthi nakuphila yakho lombuso njengamanje obengelelayo ke Navigate umpokwaJoyce osondana sempanga Nongwe iMinister oMaskandi lonke sebephelele. Bafowethu ngizonithulela kumsebenzi ka2020 ozophuma mhla zi31 kuyona lenyanga lena. Wethu fana ngathisha lo, ngathisha lo. Wethu fana ngathisha lo, ngathisha lo. Wethu fana ngathisha lo. Pitolima awungadiwana lentombi yomthwala manje uthando lumingeni. Uhambubona ngiye ngafika lePitolima awungadiwana lentombi yomthwala manje uthando lumingeni. Uhambubona ngiye ngafika lePitolima awungadiwana lentombi yomthwala manje uthando lumingeni. Ngelanga lokuphuma kweCD ukuze i31 ngizobe ngikhona eGoli kwaMayimayi abantu bazothola umsebenzi kumina mathupha bese ukuthi ngeyi1 ngizobe ngikhona futhi eThekwini abantu bazothola futhi umsebenzi kumina mathupha bese ukuthi indawo ngeindawo ngazinye abantu bayoxhumana nami uqobo enambeni yami ukuthi umsebenzi bengawuthola kanjani ngoba kuyinto esingafanele lokho njengamanje. Ngithemba ukuthi ngamunye umuntu uzolithola inoni lakhe azothi mefika kulona abambelele sisebenze ngokwemiselo okukhulu. Ngiyabonga nje ukubambisana sibe nakho ngisukela ngifika kuze kube manje ngiyibona sengikhulile ngiyabona umehluko oniwenze kumina emculweni. Ngiyabonga umuntu wami noma ngingafana namhlanje phela ngilesifili. Umuntu wami noma sengilele obandayo.